Molweni ndanamkela nonke kwezi Chisa Bay Entertainment guys, ngiyacela sihlebeni ngomSeleko Junior umpumelelo. So last week after siye sabona ke lapha ke izingane zesithembu, umpumelelo chaza kahle nje ukuthi yena uzimisele determined ukuthi athathe first wife a virgin by the way. And ngiyengabona ukuthi some viewers shame bazamile by all means ukuncenga uVuyokazi ukuthi you have to ukuthi uhlale unezingane zokuthuna lo muntu unemali uyakuprovidela, and you have to also bazama ke ukudrilla into Vuyokazi's head ukuthi phela unfortunately this is not Mpumelelo's fault. I understand iZulu culture does not permit ukuthi uMpumelelo athathe umfazi wesiXhosa as a first wife because kuzoclasha ama cultural belief. So mina ngeke ngayibuka engathi all this time uMpumelelo umbeka amabala uVuyokazi uthi laphana ke uthande nesithembu nezingane zesithembu, she's a bully, she doesn't do things the same way. He should have just come forward asho nje ukuthi Vuyokazi ngikhona ukukuthatha because umXhosa. And best so understand, it's not that uVuyokazi is bossy or it's the absence of love, but it will be impossible for ukuthi a Xhosa woman to lead other wives, of which even also Leo explanation guys abayinikezile ama viewers abangabaZulu phaqa angi understand, because phela remember uMayeni ozo leader the first wife, uMayeni ozomnikeza ama instructions, all the teachings and everything. So even if it was uVuyokazi guys, mina honestly angiyiboni inkinga, because remember Xhosas and Zulus are not that far apart. uVuyokazi ebezokhona ke ukufunda. Now guys, ngiyengabona ke ukuthi next up on izingane zesithembu siye sabona ke uMpumelelo unfortunately usefikile ke ne girlfriend yakhe kucelebratewa ibirthday kaLwandle. Nango ke uMpumelelo uselethe uNosipho wakwacele by the way, and already guys kumanzi phansi angifuni uqamba manga abantu they are coming for Nosipho's beauty, bathi hayi akuyona iupgrade lena idowngrade. Uyabona nje basho izinto ezibhlungu Nosipho guys akenzanga lutho, she didn't do anything. Umuntu thina ebekumele ukuthi siyamhlanyela ngempela ile uMseleko Junior, hayi ukuthi siye lapha na kuNosipho. So abantu bathi nje uMpumelelo uyathanda uku-actor as if une main character syndrome, kahle kahle uyathanda uku-actor as if izingane zesithembu ishow yakhe njengamanje ibirthday kaLwandle, but guess what he's doing? Ulethe bani? Ulethe uNosipho wakwacele. Obviously uzosithatha sonke ispotlights, wonke umuntu uzonaka yena instead of ngabe kunakwe bani birthday boy ekungulwandle. And I did see that shame man uphatheke kabi kakhulu lapha ke uAbongwe Cele uthukile futhi ukuthi how ucele futhi kanjani manje ngoba phela uma wami wakwacele. So wena intombi uyibona kanjani kaCele? So guys, we'll have to wait until Sunday. I hope ni enjoy le video. Please ngiyacela ningitshela ukuthi what are your thoughts, ni like ni engage, ngizonibona on the next. Bye.